Sengu-30 ngoba ngazalwa mina, wathi uma ngazalwa ekuseni ngomhla ka-16, sengiwuqedile u-60, angizalwanga ebusuku. Uma niyazi mese kufike nina kusuke sekuphelele yonke into. Do you understand that? Niyaku-understanda lokho? Kuba mese kufike nini? Usuke usuphela, akusungavele ukuqala umcimbi. Lolu suku ngaliqala, I think, 2 years ago, ngixoxa nomunye umngane wami othi uNkuntu ukuthi I'm approaching 60 and I want to spend the day with abantu aba close to my heart. It was a choice of going on holiday or spending it with abantu aba close nami, and the second part kwayiyona ewinayo. So today is that day. Abantu abazobe belapha ngibazi personally, each and every one of them. Others more than 50 years, others almost 60 years. So I wanted to enjoy that day. And I'm glad ukuthi imvula isiyekile. Hey, cishe yangigulisa. Nonetheless, I've been planning this day for the past 2 years, but seriously planning it from September last year. This September this year. And I hope it goes well. Ngijabule kakhulu. Ngiba emotional mangicabanga ukuthi usuku lwakhe ufuna kangaka luyafika. Ihlobo kakhulukazi uma wakhe. I feel nje ukuthi uma wakhe la ekhona ngiyathemba uyajabula. But nje ukufisa ukuthi angathi umzali wakhe angakhona. Uvini umshana wami, mina ngishade nomalume wakhe, udadewabo, umfowabo kamama wakhe omncane. So nje ingane ufana nengane yami kahle kahle. Ngimjabulele kakhulu i-journey ayihambile aze afike la ekhona namhlanje. Bingekho mnandi, but because she's a very strong person, ulala ekhona namhlanje. Siyamjabulela kakhulu. Kufika inyembezi, kodwa at the same time injabulo iyona. Simfisela konke okuhle ayifisele khona. Usikhombisile emndenini ukuthi uyingane ethandayo kakhulu abantu, kakhulukazi umndeni, uwumuntu womndeni. She loves her family. Siyabonga kakhulu ngalolu suku ukuthi alithokozele uNkulunkulu-ke kukho konke, abese emqhubezela phambili, iy'fiso zakhe nje zonke zifezeke. Ikona esimfisela kona kakhulu kakhulu lokho, ukuthi simbonile ehamba kahle, simbonile esithwala emndenini, egijima. Whatever eyenzakalayo makuwumndeni uyagijima. UNkulunkulu nje has blessed her. Siyabonga kakhulu, siyajabula. Siyabonga. I'm very happy because usuku lamana and she deserves all the best and I hope it all goes well. I just hope everything runs smoothly. But I'm very happy and I hope everything goes well with him. Okay, I hope Uma has a good day. I hope everyone's there to celebrate her. I hope everything goes smoothly. I hope nje she's surrounded by comfort and love and nje support.